sibingelele uma kuphila kufikele khona nomsakazo singizwe online sesikhona singaphakathi bafethu hlezi kumnandi hlezi ukhe simu asikale phansi kanti zokuthi ngesibingelele sanibonani eningizimu Afrika yonkana ubingelela umfaliphithi umshini ntombi ayiphindele imibhala phansi zoqhuluma ethi amagama zonke igadla sokuthi umlando baneke bakayikhoselela njokwazi ke lapha ke singizwe online kuhlezi ukhe simuzi la kuthina asazi ukuthi corona yini igama layo hlezi ijabulele kumnandi ngendlela eziningi ezahlukahlukene namhlanje nje ulesihlanu kodwa ke sihlangene sizinsizwa khona kumfoka mgana omanxeba ukhona nomfoka mqulu bese akhona namajongo kumnandi kudeliwe likhona nelibhinqa lasemabhuqwini ivumavumaneke mina evunye phansi ekandle emabhuqwini olikhwama hey awusambonani mabhinqa ungizwe umntwana kamkhulu untombazi umntabalaka zamqoba ngoba zimthanda imvumavumane evunywe lasemelika ngoba ngisho Obama uyivumile umthatho obulala insizwa azani ngene izolo alukadla kwezamento sikhona kodwa mdaloza noma ngikhuluma mara ufuna ukuyibonga ngathi ngiwahlanya mina mabhinqa ngikhona ngabala naso asajikele phela mabhinqa siyabambisana yabona ngihamba nomfowakakhulu lapha nensizwa nezamajongo amajongo ke abantu abaqini bafethu ubani umuntu ongayithandi into esile clean mfethu nawe mfowethu batheni nje uyayithanda khona udla ayindawo bathu uthe umjayeli lishekele ushisa impela cha mabhinqa nganza kwethu singena live manje onedatha ongenayo kanayo uyozwa ngabanye kuma minute ka WhatsApp usho mina ungizwe umlando kamkhulu umfoko wasathendaba ngomlomo wathi yakubo wathi yasekhona emdidini zonke kabi yenkonto okwazi liyasebekela uDondo ngonyuka osho ngoDondo ukwazi unodimo zimshisa iqoza ukwazi mabala kwekasha hawu suka manje umfoko nomuhle sengonyameni ufohlele umuntu ode ngaphuma ngamasango kube sekubonakala ngale kantonakala senhloko bizanani wemabhinqa njengamanje sizoni nje phihli bizanani wemabhinqa akudlalwa la shintshile umhlaba mfowethu njengoba nje usibona thina sihlangani kungekho mfowethu indaba ezitha ukusebenza kwami nawe kwaba ukhali obuhle kakhulu njengoba bekhona nje oDusty bekhona omdlalosi bekhona uJeju la bekhona olokuzana ngoba phela bonke umuntu ufuna ukuvela amanye abaveza manje bazosithatha bakhona uMondi khona uGezani ke njoba silapha nje ke nazi kakhulu eningizimu Afrika ukuthi asizele nje amahala asisiwona ukhisimusi lo wanamhlanje sizona enthulela ke into ke ebaleke nje lesimanga engicabanga ukuthi sonke isizwe samabhinqa siyayidinga esikhathini samanje njengoba ke siku level 3 kwamanje kuyahlehliswa sazofika ni level 1 cha kunjalo mfowethu cha asekho kuma levels manje sekukhona level oyodwa nje nama justifications kuthiwa uzobona lethi corona intsha uvela subo gabe ngayi level 3 with some adjustment siphila ngama adjustment sekubukwa nje isimo besethu adjustwa nje budget injalo kanza kwethu injalo phela bafuna ubona izinto zekhindi nje yabona buka bonke suka madoda njalo sobatshela ukuthi akekho umuntu onamkhopho ngena kumkhopho mfoculu la usithela mabhinqa ke ulinde kuhle insizwa leyo kaCulu ezalwa isithole sakwambatha ikhulelele kwelakithi ekwelabashokobezi ontombi uqoma ngegugu enquthu ehlakwa eDola emveni kwalokho kusuka ke lapho yayisiphinda futhi lensizwa yakhula ke igodi zonke zalapha enquthu yaphinde yayokhulela futhi eFryhead isuka ke eFryhead uyise wayo ke wayesenza izinto eziningi eziyisikompilo lokuganana kwentombi lesoka yayisiyohlala kubo ke manje kwaXolo izalo embatheni lensizwa kwaMbenje yayisiyohlala kubo ke manje ke lapha eMelmondo lensizwa ke iyibhinqa nje lidala kakhulu ngoko experience yayo
kodwa imncane ngeminyaka uNtshebe nje lo sinaye la hawo wena moyise umdala kakhulu nje kwamthembu lapha la so ke manje ke kubalekile ukuthi uma ngabe insizwa emvelo kolokho uthe eyibhinqa wahamba ufunda ema-university wafunda ema-university ahlukahlukene nawo umaliphatheni cha awufuthi umaliphatheni lona ufundile wemabhinqa wemabhinqa ningalibuki ishethi lakhe kodwa ufundile umaliphatheni kuma nje uzogqoka lokujana yakhe i-masters yakho umfaniphetheni ngenxa yena ulokhu afunda nje ngazi ngathi mina kuyena if ufunda zapho was a person ngabe umfaniphetheni uyena ufunda zapho ngoba ulokhu afunda nje kodwa unemoto uwakhila umuzi kayisi manje ke mina ngiphili ke mina nabantu abayimkovu ngiphila nabantu aba-progressive imthole vele umfana eshisa insimbi ishisa ibheke phambili ifuna amazi namafutha ngempela egarage manje ke ingakho ke ngithi ke mina ke anza kwethu lensizwa yakwaXulu ifundile yafunda ema-universities akogoli yagcina ke isiba umholi wabantu abasha enhlakeni zasema-university njalo vele ibhonga leselincane leli balekile ke inhlaka zasema-university ke ngoba izona ezithuthukisa abaholi abaningi kakhulu esibaziyo nesingabazi munye umholi thina esimaziyo owaphathizwa nje ngaphandle komumbu wathisha ilo wamatiye sondela Jonda wasenkoleni mfoka Macengwane yebo mfowethu ethu umuntu akabonge nje ukwamukeleka lapha einsizweni eshe bafana mhlawumbe mfoka Macengwane nje ukubamba isimo esikhona yebo umuntu akayithule nje lapha kwaZulu ke umuntu mayithula kuba nendlela ethile ukuyithula yebo mfowethu mina ke ngumfoka amafika ecatha intombi mngampondo na Ford unisawacatha usilima sentombi yasemtubatuba esabona itotolo sisahleka ubaba lo ngizalwayo ezalwa nensizwa lapha usalika safa namanandi ikhehla ngakadeli awu madoda omunye ubaba lo abakhona ekhaya saloka safa kuleli isikhote ikhehla ngabhushi bena bezalo washi stibuleni uyakhahlela umbhulu ngasanga ubashaya ngomanje ubhulapho baba mkhulu ke loyo washi mhlambe Macengwane kubalekile ukuthi sisho ukuthi umculo wesintu umculo oyithina umculo ubuciko ubuciko bubonke bubuntu nempilo yethu thina njengabantu njengoba bunengxenye enkulu okugcina isiko lethu kubalekile ukuthi sikuseke umculo abaculi bakithi abaningi ibhodwa size kunjalo njengoba hleli nje lana hleli nezinsizwa ezizinduna zomculo kaMaskandi nezingabalandeli abahamba phambili emculweni kaMaskandi ukubuka ke isimo nokuzama ukuxazulula isimo esikhona esidalwe ukhuvethe njengoba sazi ukuthi abaculi bakithi abasakwazi ukuyoperforma ukuyodlala kuma festival izwe livalile kunjalo kanti sebephila ngawo ama festival lana umculo awusathengwe ezitolo umhlaba ke sumuvile waye digital njengoba ke nje si digital lapha sivela nalapha emsakazweni kaMacengwane ingoba isimo sokumuva komhlaba uMacengwane ke besixoxa ngisho ukuthi into enze kuMacengwane lento wayiprofeta ingakabikho nje into yokuvethe njengamanje iParliament enongahlali kodwa inqumo iqhubeke ithathwe ngoba izofanele liholo kodwa sekuhlangana digital uma ubuka ke uMacengwane into ayenza wenza ukuthi ebe umprofeti enze into yomsakazo digital izwe lingakabi nalesi simo esikhona kanti kunento la okuthiwa i4th Industrial Revolution okuthuthuka kwezwe ngokusetshenziswa kokuxhumana lokwamanje siyambonga kakhulu uMacengwane ukuthi elethe lento la emabhincini kodwa ke ngoba selethile uMacengwane kube uhlaka lolu silisebenzisayo njengabantu abangamabhinqa ukuthi silekelele amaciko akithi
engabulawa indlala sikhona singabalandeli bawo futhi singabantu abakhule bewalalela into ke esishoyo ukuthi ama festival ngoba izwe livaliwe nje abaculi bengakwazi ukuperform sizokwenza lapha ngayo Ingizwe FM online sizokwenza lapha i-virtual festival i-COVID relief Maskandi virtual festival inhloso Chaya izandla lapha ekhaya. Yezwa inhloso yale festival Macingwane one uxoxa iziko kuba ikade eziko kubaculi kube khona okuya eziko bekwazi lokhu ngani ukuthengela ingane ukuthengisa ka lempuphu awashaya lento uthi silaxoshwa ikhati eziko kube khona okweziko bese ingane ikwazi ukuthi ziye endlini encane bayikuncisha ukudla usuke kuncisha indlela endlini encane yikho ngafaneke abathengishane ngokudla kodwa okwesibili ukwenza lento wayenza ecreativity Macingwane ukufundisa amaciko akithi nokwenza iaccept noma ukuyemukela lento ukuthi ayisinzwa bethi lento yokuthuthuka kwezwe nokushintsha kwezwe le internet ikhona but enye inhloso ekhona ukuthi sifake ingcindezi ehulumeni ukuthi awukuyeka uhulumeni wethu ukucabanga ngendlela emile uhulumeni wethu unemithetho eminingi enganyakazi anama process athatha 3 or 4 months makufanele kwenzeka izinto kanti ispeed sokwenza kwezinto manje sesifast yebo uma ubona indlela internet eshesha ngayo angeke ukwazi ukuphila kule internet uma kungukuthi makufanele kulekelela amaciko kusafanele kufaka iproposal ezothatha 5 months kufanele ukuthi uhulumeni wakithi uthi uxegisa indlela nemithetho osebenza ngayo ayikho ke into indlela isinokukhophisha kusi isidingo ucala 10 plus ayikho ke indlela insizwa zakithi ukuthi sikwenze lokho ngaphandle ukuthi sikwenze ngendlela econstructive nangendlela engashisa imigwaqo ngoba inqalazinda lesayidini senze ngendlela ukuthi sibe nento esingathi template siyenze le Maskandi virtual festival ekube khona ama artists ebeyishumi be top 10 ama artists awu 10 kuMaskandi ahamba phambili perform eperformelayo sibulalani insizwa njengoba hlele sesiyibuka komcucuzeko hlale siyibuka kumantshontsho perform idlala ibulalane live kuNgizwe FM njengesiteshi samabhingi okuyisona sodwa isiteshi online nje South Africa esinaso so into ke yokuthuthuka yaqala khona la eAfrica sithuko Macingwane mabeza ngoba beza beba abantu bokuqala ukwenzinto ezithile ngaphezulu kwalokho sizama ukufaka ingcindezi la uhulumeni ukuthi akube khona uhulumeni into egcinena ayenze lamacika kithi mase sikwenzile lokhu Macingwane so hamba siyongqonqoza kunoma yimuphi umnyango sifike sibatshele Macingwane ukuthi nakho sikwenzile noMacingwane akwenzeke yebo akunga amaciko akithi awangabulawa indlala njengamavaka kanti amaciko akithi aneqhaza elikhulu adlalile ezweni nasekuthuthukweni kwezwe ukuzizwe kubuye labuyiswa amaciko abanengxenye enkulu ngoba kwakunesikhathi la amaqembu ayelolu nkululeka ayivalwe khona engakwazi ukukhuluma ngabantu kwaqhamuka abantu abanjengoChikothwala babenza ingoma kwakunengoma ngithi where were you we miss you Mandela where were you igama kaMandela uma ubuka izinto lezi ezidinga amaciko akithi manje amaciko akithi azozenza kanjani zonke lezi zinto azogcina kanjani isiko lethu elambile so silana sizothi sizoxosha indlala emacikweni sizoxosha ikati ezike emacikweni yebo sizokwenza iMaskandi top 10 virtual festival ye COVID relief uma
uma kukhulunywa ngo-350 uhulumeni unikeza abantu isibonelelo nesinxephezelo sokungasebenzi yiso ke lesi kulapho nje sizwe samabhinqa sizwe sikamacingwane siyabonga kakhulu mfowethu engizokusho ke wemabhinqa abafonayo bosami phendula ifoni ze kimi Mdlalose ungalokhu ibheke kuwe esikhulume nabantu manje yebo akhale akhale benze njalo mabhinqa manje ke bafake mfowethu bafake zizofika namabhizinisi laba bayabukela yikho lokho thinta lakho macingwane so sithatha awu vele kusemnyama mani isithe wenza hayi bona abayifunela abafakela icelo mase siba-eda basaba hayi anadatha lo bona abafake icelo yabona ukuthi bakhuluma kahle lapha maningi ngobani laba umzukulu wangempela inkinga abanye bazobafisa ngathi abama-original ababe ama-fake nje abanye wozamjaheni kunendaba enkulu ofanele uyikhulume la umshayeli manje uphi mshayeli othi cha webo mfowethu ngithi mina mabhinqa ke into ebalekile lapha ngani zakwethu into ebalekile lapha mabhinqa ngani zakwethu ukuthi ke lolu hlelo mfaka baba luzomenyezelwa ke igaba ngifuna unitshena ukuthi lensizwa ewumholi wabantu abasha insizwa yakwaXulu eMelimoti kuyiyona eshoyo ukuthi cha izosukuma njengomholi wabantu abasha akekho umuntu ozokuthiwa sawucatshanga kusawubhajethwa kubhajethwa la mabhinqa nje basenzibile nje njengoba isishilo nje lensizwa isishilo kuzokwenzeka kuzoba kunjalo okufanele kubalekile ukuthi ke thina ngesonto elizayo sizobe sesimtshela idate ezoba khona manje ngoMashi bese kuthi ke emva kwalokho bese siphinde sinitshela futhi ukuthi kuzoba nini ithini i-top 10 yeline up. Hayi siyabonga ke bafowethu.
mhlawumbe ukuthi nanokunye-ke endaba ezitha sibonge mfowethu uculo ukhona uculo ungomunye wabantu izimbabwe political young men. So kwenza kwakhe lokhu akwenzayo le leadership ukuthi ona ngoba khona nje asithathe ibudget ezokuphuma abashilo kudaza ibudget bakho banani bazobiza abantu ukhomba uzobiza noma this is an opportunity for us to say we thank you very much ngomsebenzi owenzayo engithanda ukuthi ngikhombele kakhulu ukuthi initiative uhlwa kuthubhayo uMaNtongwane ngo-2019 sibheke isimo sayo radio amanje mhlawumbe umlando akawazi ukuthi how does radio was initiated. It was initiated during that Makiwane was working from SABC and the one of SABC that carried. But you know, together in the he came up with this idea. We have been out mobile. So the manager went to Homas now the visit to what he felt his cat will become away. It's very bad in terms of politics. We are about to do. As the only thing is we call Nama campus politics. I call Apparat. Among the Marcus was very bad. But what we do, easy days business, must be city. Easy days I'm saying that because you're going to receive a lot of calls. I will get the I'm how does this going to have impact within the
So, lokhu okuza ngaphansi komlando, lokhu kwenziwa mfowethu esibonga ngendlela eyisimanga wenze ubuhlakani wenze into enhle ngendlela eyisimanga. Umuntu onendlebe uzonke osalethanda. So siyafisa ukuthi umfowethu lapho acafuna khona ngathi ungabusiseka ngokuphindaphinda ngokuthi angazifanele igama lamabhinqa. Amabhinqa wazi ukuthi makukhulunywa la ukuthi hawu kanti labo. Sibonga nje ukuthi kube khona into okwazi ukuthi athi mecabanga ukuthi emkhwehlakhohlwe ngakhe awuphethe ukuthi acabange amabhinqa. Lokhu siyakubonga ngendlela eyisimanga futhi ngiyabonga. Siyabafuna kakhulu kwethu. Mhlawumbe wethu lo uyazwana kakhulu kweze-Red Nation. Thatha nangiswele nomsweli naye athi khapha. Kumele iswele ngiswele amatubatuba nefesa. Cha, siyasibonga kakhulu nathi mfowethu Xolo ukuvezesa ngamabhinqa ukuba sazi ukuthi-ke inqubekela phambili kulolu hlangothi esikulona leqhaza ime kanjani sithi siphakamisa izandla kakhulu singosogqabeshe. Amen. Esivazi ukuthi wethu sizothatha